Deuteronomy chapter 7 verse 1. Deuteronomy chapter 7 verse 1. Sibingelele mfundo sibiya siyaqhubeka. Angisazi nokuthi uphathi bani lo. I think mhlawumbe uphathi 5. Kule sifundiso sisenzayo sikhuluma ngeqalekiso. Sesizukulwana ama-generational curses. So siyabheka lana ezinye izinto uNkulunkulu iy'miso zikaNkulunkulu izehlulelo nemithetho kaNkulunkulu, futhi imithetho kaNkulunkulu imithetho kamoya elawula indawo yokukhanya nendawo yobumnyama. Kumele uku-understand lokho, kubalulekile. So siyaqhubeka, sicala sivule kuDeuteronomy chapter 7 verse 1. Kufundeka kanje: isihloko sithi ukuxoshwa kwezizwe eKhanani. Lalela-ke uNkulunkulu okhulumayo ukuthi uthini. Kuyokuthi lapho uSimakade uNkulunkulu wakho ekungenisa ezweni oya kulo ukuba ulihle. So uNkulunkulu bangenisa ezweni kuba balihle, uNkulunkulu baneza umhlaba. So banezele axoshe izizwe eziningi phambi kwakho. So eKhanani bekuhlala izizwe eziningi: amaHithi, amaGirigashi, ama-Amori, amaKhanani, amaPherizi, amaHivi namaJebusi, izizwe eziyisikhombisa ezinkulu nezinamandla kunawe. So uyayibala izizwe futhi zikhona ezinye futhi ngaphandle kwalezi, because amaFilisti akawabalanga la, but siyazi nawo akhona. Akhona khona nezinye I think ama-Gibeonites, ama-Gibeoni, I don't know ngesizulu, ngeke check, but akhona ama-Gibeonites, ezinye sizwe bathi ama-Gibeonites. Sibalulekile futhi ngizochaza ukuthi why sibaluleke ngalesi sizwe leso. Verse 2: nalapho uSimakade uNkulunkulu wakho ezinikela phambi kwakho ukuba uzinqobe. So uNkulunkulu uthi bapha amandla ukuthi bakwazi ukunqoba lezi zizwe lezo. Uthi lezi zizwe zinkulu kunabo, but baneza amandla ukuthi bakwazi ukuthi bayinqobe. Uyozibhubhisa uziqede nya, awuyakwenza izivumelwano nazo. Yamuzwa ukuthi uNkulunkulu uthini. Uthi mafela bangenzi isivumelwano naleso sizwe leso, ungabe namusa kuso. Uthi ungabe namusa kuso, ungaganiselani naso. So uthi ningashadani nabo, ningalali nabo, ningashadani nabo, ungayiniki indodana yakhe indodakazi yakho, ungathatheli indodana yakho indodakazi yakhe, ngokuba uyakuphambukisa indodana yakho ekungilandeleni bese ikhonza abanye uNkulunkulu. Ngamagama, laba nkulunkulu abakhonza lapha eKhanani akubona iy'thixo, akubona uNkulunkulu abafana njengaloNkulunkulu lo. So automatic, yabona imfundiso zonke indlela zikaNkulunkulu, no. Yinye indlela kaNkulunkulu ihamba ngoJesu Kristu. uJesu uyindlela, uyiqiniso, ukhanya. I'm the way, the truth and the life. Indlela, the way, iqiniso and ukuphila, ukhanya. uJesu nje is the way, the truth and the life. Uyimpilo, uyena indlela yakubaba. Uthi uJesu akekho umuntu yakubaba ngaphandle kwami. Uma ungamkholwa kuJesu, ungalikholwa iBhayibheli, okwakho-ke lokho angazi ufuna ngule channel. Le channel abantu abafuna uNkulunkulu, abafuna iqiniso eliseBhayibhelini, ngoba sikhuluma ngalo lana, sikhuluma ngokunye nje. Ungadidwa isikibhe ngisifakile, ngisindisiwe ngomntana kaNkulunkulu, ngishomela uJesu ophilayo, osindisayo, okhululayo, uhlukanisayo. Amen. Ungaganiselani nazo. So uthi ungaganiselana nazo ngoba abalandeli lo nkulunkulu lo, bakhonza izithixo bona, bakhonza amadimoni nemimoya. Akubona abantu base-Afrika ke lapho, iKhanani likha Afrika. Ungayiniki indodana yakhe indodakazi yakho, ungathatheli indodana yakho indodakazi yakhe. Verse 4: ngokuba uyakuphambukisa indodana yakho ekungilandeleni bese ikhonza abanye uNkulunkulu. Intukuthelo kaSimakade ikuvuthele akubhubhise. uNkulunkulu wena uthi uzobhubhisa. Ubhubhisa uma abantu benza njani? Uma benza izivumelwano nabantu abathi bangenza izivumelwano nabo. Ngamagama, even noma uthatha usushada, kumele uthathe umuntu okholwa lo nkulunkulu, okhonza lo nkulunkulu omkhonzayo nawe, kuze kungabikho ingxabano.
siyazi abantu besinto sebeshadile ithi iBhayibheli ke mangabe ke lo muntu loyo omshadile ongakholwa ke yena uyafisa ukuhlala nawe, hlala naye, mabe ke ahlaleke kunokuthula. Mangabe ke akafuni, lithi iBhayibheli imeke ahambe, lisho njalo iBhayibheli. But ke uma ngabe ke awukathathi unkosikazi, awukathathi umyeni, awukathathwa noma awukathathi, kumele uthathe umuntu olandela lo nkulunkulu lo omlandelayo. Kushizwe akusho mina. Amen. Kushizwe kusho uNkulunkulu. Xabana mababa ufuna ukuxabana nomuntu, ngicela ukuxabana noNkulunkulu, ungaxabani nami, ungaxabani nami, mina ngifunda iBhayibheli, ngiyakutshela ukuthi lithini. Okay. Verse 4, ngokuba uyakuphakambukisa indodana yakhe ekungelandeleni bese ikhonza abanye uNkulunkulu. Into okuthela kaSimakade ikuvuthele akubhubhise masinyane, niyokwenza njalo kubo, niyakudiliza ama-altari abo. Ngamagama niyodiliza imsamo yabo, niyodiliza ama-altari abo, niyodiliza imsamo yabo, niphihlize izinsika zabo. Ngamagama lama-altari abo, lemsamo yabo beneyinsika. Ama-altari imsamo sikhuluma ngento eyodwa kule. Ninqume o-Ashera babo. Ashera esinye isithixo ke kade besikhonza ke, esinye isithixo kade besikhonza lapha eKhanani. Ezinye izizwe bekhonza u-Ashera, beyonkulunkulu owenzalo, uNkulunkulu ewenzalo, futhi uNkulunkulu wemvula, noma uNkulunkulu womnotho, noma singabeka kanjalo, because so bebekhonza ngani? Ngokwenza izinto iBhayibheli lithi ziyisinengiso. Bebekhonza ngokuthi balalane ngobuhlobo, bahlobile balalana, balala ingane, umama ulala umfana, osisi bayalalana, obhuti bayalalana, nje ucansi olungcolile kuyaphingwa, kuyafetshwa, amadoda alana odwa, amantombazane balalana bodwa, bachitha igazi, bayazigcaba, bayenza iminikelo, bashisa ingane zabo, ba-abhorthe ingane, bachithe igazi elimsulwa, bayazisika. So bebenza izinto enjalo, bazisika, bachitha igazi, bachithela uNkulunkulu, ngoba lemimoya namadimoni lawa asemva kweyithixo, noma kuwona kuwona lamadimoni awamukela lomhlatshelo nomnikelo, lezenzo, lendumiso, alithanda igazi. So sikhuluma ngegazi ngelinye ilanga ukuthi indaba amadimoni athanda igazi, imimoya ithanda igazi, ifuna njalo mangabe kuyo umsamo, kumele kuchitheke igazi. Yindaba njalo uma kuyo emsamo, mangabe cha ngisho ukuthi moya emsamo uyowenza into eserious wangempela, kumele kuchitheke igazi. Yindaba. Why is that? Kunesizathu. Uthi niyakudiliza ama-altari abo, niphihlize izinsika zabo, ninqume o-Ashera babo, nishise ngomlilo izithombe zabo ezibaziweyo. Uthi nishise indlela-ke, ngendlela yokubhubhisa imsamo nama-altari, ukuthi ushise nezinto ezisiphuma emsamo eziqalekisiwe, izintwanike zomsamo, lezi zinto lezi ziqalekisiwe ngoba zigcotshwe ngamandla emimoya namadimoni. So lezi zinto lezo automatically zinesiqalekisi sihamba nazo, la zifike zingene khona zihlale, zifike nazo zifike zenze le nto leyo iqalekiswe, nomuntu ozithathile uqalekisiwe. So kumele zishiswe, awuzilahli, uyazishisa. Amen. Nishise ngomlilo izithombe zabo ezibaziweyo, ngokuba uyisizwe esingcwele kuSimakade uNkulunkulu wakho. uSimakade uNkulunkulu wakho ukhethile ukuba ube yisizwe esiyifa lakhe phezu kwezizwe zonke ezisebusweni bomhlaba. Awu, lazela mnandi izwi. So uma abantwana baka-Israyeli bangawulandeli lo mthetho, lesimiso lesi, izehlule zaNkulunkulu, bekuba nemiphumela emibi. Bethola behluphekile, bethola behlaselwe, bethola bethunjiwe, bethola befa, bethola basenkingeni, because le imiso bese zimile. So nathi njengoba sisindisiwe samakholwa-ke, nathi-ke it still applies nakuthina. Asikwazi ukukhonza abanye uNkulunkulu sithi silandele lo nkulunkulu lo.
lezi miso azikhipha they still ziya apply zimile nakuthina ziyakhuluma. So uma sizenza siphambuka nazo simelana nazo senza okuhlukile nathi siyoyithola lezi zinto ebezenzeka kubantwana baka-Israyeli zenzeka kithi sibe sisindisiwe. Awuphi ezwakala bazalwane, awuphi siyasizakala, awuphi siyasizakala ngempela. Hayike asenze kanje. Alright, angibele kuma notes ami, ngiphume kuma notes ngendlela eyisimanga. Bengiphumile nje kuma notes ami enginawo nje ngiphumile. Ngiphumile. So ukusindiswa mhlawumbe ngisho lokho. Ukusindiswa bazalwane akuyona guarantee ukuthi uzophila impilo ebusisekile. Angiphinde, ukusindiswa akusona isiqiniseko, akuyona guarantee ukuthi uzophila impilo ebusisekile. Because insindiso ikunikeza amandla, ikunikeza igunya, it empowers you, masingabeka kanjalo sibe ngokwesingisi sithi ikunikeza amandla negunya ukuthi ukwazi ukuhamba esibusisweni. Insindiso ingumusa esenzelwe uNkulunkulu, esikwazi ukuthi ke masithatha ke ukukholwa kwethu bese ngekukholwa kwethu bese singena kulamandla esinikezwe wona umusa ke, noma singena kulento lomsebenzi ophelele esenzelwe ngomusa uNkulunkulu, then ithi siyaqala sisebenzela ke. So ukusindiswa because khona abazalwane abasindisiwe but umubheka impilo yabo akubonakala basindisiwe. Sebangasho ke ukuthi ke khona izinto ezivame ukusisho ke angazi mhlambe ukuthi uvukile nje kuyisibusiso. Yes, that's true. Ukuthi uvukile phefumula, uvuka umzimba usahlangana nomphefumulo nomoya kuyisibusiso. But uma sikhomba ngeBhayibheli, look at uIsrael ukuthi ububuseka kangakanani ulandela uNkulunkulu ngeqiniso. Abazalwane are supposed to be more blessed than that, because esivumelwano esinaso esime phezukwaso, esakhele phezukwaso isivumelwano esenziwe ngegazi likaJesu, sasayinwa ngegazi likaJesu. So we are supposed to be more blessed. But sibona abazalwane baqalekisiwe, abazalwane bayahlupheka, abazalwane bayagula, abazalwane bayafa, abazalwane babanjwe bahlushwe imimoya, bavakasha balala imimoya ebusuku. Kuningi nje banqotsha imimoya namademoni emaphusheni, bahlushe imimoya bafile. Why is that? It's because asikaqondi ukuthi as much as sisindisiwe kunezinto ekumele siyilungiswe according to i-background esiphuma kuyo ekhaya. Kukhona izinto ebezenziwa ekhaya, uNkulunkulu kade bekhonzwa, amademoni imsamo kade kunikelwa kuyo, kwenziwa ivumelwano kuchitha igazi kuyo. Lezo zinto lezo zinamagunya namalungelo phezulu empilo yethu and zisakhuluma, ziyiminyanga evulekile ukuthi usathana akwazi ukuhlukumeza. As a result, ngenxa yalokho asiyiboni imiphumela yensindiso yethu ngendlela kumele abe siyibona ngayo, hayi ngoba uJesu asibusisanga. So we need to understand that, because really ukuhamba esibusisweni kudinga i-obedience, kudinga ukuthi kudinga i-faith, nezinto enjalo nje, nokuthi ke sibhekana lezi vumelana lezi ke zesizukulwane ezilandela abantu abake benza izinto before besindiswa, ezikhulula iqalekiso ukuthi zibe namagunya phezu kwabo kwingane zabo, abazukulu babo nezizukulwane. Okay, so ukusindiswa kweni guarantee ukuthi ukuthi uzoba nempilo enhle, uzoba nempilo ebusisekile, ukuthi uzolifeza icebo uNkulunkulu anayo ngempilo yakho. It's not a guarantee. I mean, people abashonile bangalifezanga icebo uNkulunkulu ngempilo yabo because bebanga understand ukuthi izinto zakamoya zisebenza kanjani, bebanga understand ukuthi umbuso uNkulunkulu usebenza kanjani. So lezinto lezi zizimlimiteke umuntu. Amen. Awupho sisizakala, sisabusisekile. All right, angiphinde ngisho lokho futhi. Insindiso okay, base Galatians chapter 3 verse 13.
asiyeni khona Galatia chapter 3 verse 13 verse lodumo. Khani sifika kule verse leli, ake sifike khona ke ngoba leli verse ke abantu abaningi bame ngalo bathi sihlengiwe kusiqalekiso. Alright, I want to show you something la. Mhlawumbe before singene verse ngichaze lokho ke, kodwa bese ngiqalile ngichaza, ngizokuchaza futhi. Alright, angiphinde ngisho uma ufunda izwi sishilo ukuthi izwi limthetho sisekelo sethu. Okay, izwi limthetho sisekelo sethu. Izwi lineyimiso zikaNkulunkulu, spiritual principles, and then linemthetho kaNkulunkulu, imithetho kamoya, imiso zikamoya, imithetho kamoya, imithetho kamoya emile, eminye inamandla phezulu kweminye imithetho, ezinye izimiso zinamandla phezulu kwezinye izimiso. It depends. So lezi miso nezikamoya nemithetho kamoya ayilawuli thina kuphela, ilawula noNkulunkulu imbala, ilawula noSathane imbala. Okay, I'll give a few examples. In fact, Isiqalekiso chapter 3 is one of those examples. Alright, angiphinde ngibe kanje. So izwi izwi kaNkulunkulu singalibheka ngendlela ezimbili. Kukhona lento le ukuthi izwi siyalibheka ukuthi izwi lithini. Lento uNkulunkulu ayiseyishilo, whether uyisho ngoJesu noma uyisho ngomPastoral Paul noma uyisho ngoMose, depending ukuthi i-apply kanjani. Kodwa ke mhlawumbe angibheka kakhulukazi eTestamenteni Elisha. Right, uma lithi iBhayibheli, mhlawumbe ngiqale ngale example le. Lithi iBhayibheli incwadi kaPetro wokuqala chapter 2 singayi khona ningayi khona, ngisho iverse enilaziyo nje leli, iverse enilaziyo, ngemvimbo yakhe saphiliswa, ngemvimbo yakhe saphiliswa, ngemvimbo yakhe saphiliswa. Ngisho njalo ngithi Petro wokuqala chapter 2 verse 24, ngisho njalo angithi, yeah, Petro wokuqala chapter 2 verse 24 ngisho njalo, uthi ngemvimbo yakhe saphiliswa. Lalela ke, ngemvimbo yakhe saphiliswa. So emehleni kaNkulunkulu, endaweni kamoya, as far as God is concerned, mungambuza uNkulunkulu uthi bonke abantu abasindisiwe, abathatha ithemba labo babeka kuJesu, lento Jesu ayenza ngemvimbo yakhe yabaphilisa. Lelo iqiniso likamoya elimile elingeke lishintshe. Endaweni kamoya iqiniso elimile uNkulunkulu uyalazi, amadimoni ayalazi. Now uma singathatha umzalwane, sibheka impilo yomuntu, sibheka impilo yomuntu othi umzalwane osindisiwe, sithi siyayibheka impilo yakhe, simbona unesifo, angaba noma isiphi isifo, asithi mhlambe unoshukela, unesifo sikashukela noma unesifo se-high. Okay, imanje lakhe, impilo yakhe, imanje lakhe, lento sibiza ngereality yakhe, uyagula emhlabeni, uyagula, kodwa endaweni kamoya lithi izwi ngemvimbo kaJesu uphilisiwe. So kunezimo lana, kuneqiniso likamoya esibiza ngeverse, and then kuneqiniso lomuntu esaphila emhlabeni, iqiniso aliphila njengamanje, impilo yakhe ukuthi injani, sithi siyabheka. So manje sinenkinga ukuthi ke manje iverse lisho enye into, kodwa sithi lento ishiya iverse, sibone ukuthi kodwa akulona iqiniso elempilo yami. Ngamanye amagama, impilo yami ayivezi iqiniso lale verse engilifundayo. Ngamanye amagama, impilo yami ayivezi, impilo yami enyameni emhlabeni ayivezi
iqiniso likamoya. Then-ke umbuzo uthi-ke, ngilithatha kanjani iqiniso likamoya ngilenze lingisebenzele libe iqiniso empilweni yami emhlabeni njengamanje? Ngithatha kanjani iqiniso kamoya? Number 1, when impendulo to that, number 1 is faith. Faith, ukholo, I'd like to say, I think ukholo, noma ngizothi ukukholwa, iyona into etransporter iqiniso likamoya, into eyiqiniso into likamoya. Then i-faith, ukholo liyakwazi ukutransportletha endaweni yasemhlabeni bese liba iqiniso kuwena. So lento le ibizwa ngani? It's called le ndawo, le qiniso likamoya ke, leli likamoya libizwa sithi legally ngemvimba kaJesu waphiliswa. So manje sengithatha lento esemthethweni illegal into likamoya, sengifuna manje ingisebenzele in real time emhlabeni, ingisebenzele ngokweqiniso, kubonakale empilweni yami, kube i-reality, sibiza nge-reality. Angazi noma siyezwana yini. Amen. Angazi noma siyezwana yini. Angazi noma siyezwana, open noma isimo sami njengoba sinjalo. Yeah. Okay. So uma uJesu, so manje imvimba yakhe saphiliswa. So one of the ways to transport eqiniso likamoya lenze libe iqiniso lakho eliqiniso kuwe empilweni yakho lamhlabeni is by faith, ngokukhuluma amagama. So mangithi inkosi ngiyabanga ukuthi imvimba yakho ngaphiliswa, sengisho ke lento angithi lithi iBhayibheli asihambi ngaloko esikubonayo, sithi sihamba ngokukholwa, we walk by faith and by sight. Lithi iBhayibheli lezi zinto ezingekho izona ezishintsha lezi zinto lezi esizibonayo. Ngamagama leli qiniso likamoya lithi imvimba yakho ngaphiliswa ilona elinamandla ukuthi li-create ukuphila empilweni yakho la emhlabeni. You have to understand that. Uma understand uzothi hayi uNkulunkulu ushilo kunjalo. No. Ngiyabonga baba ukuthi imvimba yakho ngaphiliswa. Ngiyabonga ukuthi inkosi, by the stripes of Jesus Christ I was healed. Ngisho into uNkulunkulu aseyishilo ezwini lakhe, ayisho kudala and kusukela ayisho imile. Sengiyayithatha ke manje ke ngiyithatha ngani ngefaith. I-faith ngikhulula kanjani? Ngokukhuluma. Uma ngikhuluma amagama bese lento leyo seyizoba iqiniso my reality. Isobe isimo sami njengoba ngila emhlabeni. Angazi manje angizwa yini sesenami. So ifana njengalento, mhlawumbe angiyibeke ngindlela, mhlawumbe izozwakala. Ngithi iBhayibheli libheke njenge-constitution, libheke njenge-constitution, libheke njengomthethosisekelo wezwe. Umthethosisekelo uthi for example, uthatha mhlawumbe u1, umthethosisekelo uthi unelungelo lokuthi uthole imfundo. Unelungelo lokuthi uthole imfundo. Wonke umuntu eSouth Africa, i-Constitution eSouth Africa ithi wonke umuntu eSouth Africa unelungelo lokuthi athole imfundo, afunde. Okay? Alright. Ushilo umthethosisekelo, i-Constitution ishilo. Now, mina mangibheka impilo yami ke sengidinga imfundo ke manje ke. Uma ngiyofuna imfundo, ngiyoyifuna based on lento eshiwo umthethosisekelo. Ngamanye amagama, I am now empilweni yami going to enforce ukuthi ngithole imfundo, but ukugcizelela ukufuna kwami imfundo kugxile ekutheni ngigunyazwa umthethosisekelo obekiwe. So umthethosisekelo, it's my responsibility njengesakhamuzi sase-South Africa, a citizen of South Africa, to enforce it empilweni yami. Bese uyangisebenzela umthethosisekelo, ngingamelana nezinto ngithi lokhu no ku-wrong according to umthethosisekelo. Enikubopha emhlabeni kabosha ezulwini, enikhulula emhlabeni uzokhulula ezulwini. So ngomthetho, based on umthethosisekelo, based on the constitution yethu ekuyizwe kaNkulunkulu, ngiyabuka isimo ngokuthi lokhu ke ku-wrong, ngimelana nako, I resist this. Lokhu ku-right, ngiyakuvumela, ngivumelana nako. Bese ke ngokwenza lokho, lento esho umthethosisekelo bese iba yiqiniso empilweni yami. For example, umthethosisekelo siyazi
umthethosisekelo lithi abantu bangantshontshi umuntu ontshontshayo uzoya ejele, uzoya enkantolo afike-ke yabo kwenziwe icala lakhe likhulunywe enkantolo. Kusho umthethosisekelo, but siyazi ukuthi bakhona abantu abantshontshayo, ngamanye amagama bamelene nomthethosisekelo waseSouth Africa. Yabo, so ukuthi umthethosisekelo into uyishilo, yes it's true because umthethosisekelo uyishilo into, but-ke but at the ground level masesibheka impilo everyday, ezinye izinto eshiwo umthethosisekelo azilona iqiniso, asiyiboni zenzeka, yethu umthethosisekelo umile, ukhulumile, unamandla, unegunya. Angazi masathola bazalwane. So amalungelo enginawo ngitshela umthethosisekelo, bese mina it's my responsibility ukuthi ngigcizelele ukuthi amalungelo enginawo enzeke. Ama-responsibilities ngamanye amagama la into indima ekumele idlale yimina-ke. Umthethosisekelo uyewona ongitshelayo ukuthi yini into elindele ukuthi yenziwe imina. Angazi noma umthwalo wami, isibopho sami, umthethosisekelo wona ongitshelayo, then I have to do my responsibilities. So izwi kaNkulunkulu linjalo-ke. So as much as lithi iBhayibheli ngemvimbo yakhe saphiliswa, akusho ukuthi wonke umuntu ongumzalwane useyaphila. Iqiniso limile, alishintshanga. Wena into okumele uyifunde ukuthi ukhulume inkulumo yakho ihambisane nento eshiwe ezwini, ebhalwe ezwini, ihambisane nento uNkulunkulu ayikhulumile endaweni kamoya, because iBhayibheli ibhuku likamoya elinamandla endaweni kamoya nala emhlabeni. iBhayibheli ibhuku, incwadi yembewu, igcwele imbewu. Izwi lezwi kaNkulunkulu liyimbewu enamandla ukuthi ilethe isivuno sale imbewu leyo uma uyithatha utshala empilweni yakho. Angazi ama siyazwana yini? I hope siyazwana sasiye. So sime lapho. Praise be to God.